Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskani news, maskani updates. Kunento ke sisididake. Ngoba leni into seliphakathi. Sisalindile nje ukuthi ku front page kwancipha. Yingoba kukuhle. Okwenza ukuthi kunciphe ngoba phela makukubi kuhlambalaza zisheshe yiphume. And okwenza ukuthi ngikhulume umuntu oyedwa akwazi ukuthi uyabonakala mayenza okubi noma ehlangene nezindaba mhlambe ezithanda ukuthi zibe negative, izindaba futhi ezinye ezibuye zibulale i-reputation yakhe mase kusuka the very same person enze izinto ezinhle ke manje ezivusela isithunzi ezivusela igama lakhe mase beyathula. Wegazi kulowa mcimbi omkhulu ngoba asikwazi ukulandela okwenzeke after kube nomcimbi before. Abekhona amakhamera ngiyezwa ku social media ngoba mina angikwazi ukubakhomba bonke ngithi le camera le intatheli yakho isolezwe lona owakwilanga kanjalo ngibala ngokwamaphepha. Ngoba kwa social media siyawabona ama-influencers ade khona eyivezela wona ukuthi hawu bekumnandi kunje. Siyabona ku social media, siyabona TikTok. Ilanga iphepha labantu, iphepha lesizwe. Beyingekho ikhamera yelanga laphayana noma besitshele phela ukuthi basuke baba nama-terms and conditions ne-artist kwase-ke kuvela umyalelo we-artist elithi-ke liyabamisa. Ngaphandle kwalokho thina siyabuza ngoba abakwazi ukumbona mayenza okubi kuphela behluleke ukumbona mayenza okuhle. Leyo nto leyo i-questionable, iyasidida manje ukuthi into le esiyibonile kodwa sifuna ukuzwa ukuthi kanti kuhamba kanjani. Nimbona mayenza okubi kuphela mase enza okuhle animboni. Ngibonge-ke futhi ithuba, ngibonge isikhathi. Thank you so much for love and support. Eyami nje ney'ntatheli lezi beyibhala ngoba cha akhona amaphepha lawa engizukuthatha serious. Iphepha elifana noDaily Sun engavele ngayibona ukuthi laba bekho serious ngento yabo abayenzayo enye bafuna nje usigixa lezi indaba esibuye siyibuza ukuthi hawu kodwa bekwenze njani. Kwasukuba yileli-ke ilanga nanokuthi ligxileke phela e-KZN sayitshela ukuthi into yabo-ke njengoba imile nale artist. Ngoba manje mangase ngithi mina ngiyakufunela ngithi now unyaka nesikhathi kuku front page. Konke lokho okuku front page lokho kungekuhle. Uma-ke sekukuhle akusabuyi ngani. Ileyo nto-ke engifisa ukuyazi nengifisa ukuyibona ukuthi nengifisa ukuyizwisisa nje kahle ukuthi kahle kubhalwa makukubi kuphela, uma sekukuhle akubhaleki noma lobu buhle bebengakulindele kuye ingakho bekuziba. Ngoba phela ngizosuke ngithathe mina ngithi nakho konke okubi okwenziwe lo okuvelayo mase ngiphinde futhi mina ngiyasuke ngithi naye enye i-artist ebeyenza okuhle azilingani yini lezi zinto noma nithatha lokho nikubone kuqualify i-front page lokho kungaqualify. Le nto yokureporta kweni isebenza kanjani ngoba phela izintatheli umele ukuthi uyareporta kuzona zonke iy'nhlangothi. Uyintatheli noma ngabe uwumlandeli uma sekuhlangene nomsebenzi ne-office wenza okufanele. Awukwazi ukuthi sizoba nenye i-artist esikwazi ukuyibona kwi-front page ngendaba enje ifike i-artist ezemva kwaleyo masingasangeni ku-front page. Ileyo nto-ke esididayo. Angilwi futhi nomuntu uzoyithatha ngokuthi ngona ngumuntu usukela inkulumo ikudide. Asikwazi ukuthi ake senze nayo into eseduzane ngo-matric. Last year kube khona baqaqade amakhadi wanikezwa izinto zakhe ezimfanele ngokuba unumber 1 kuya ngama-province kuya ngey'gaba zakhona njengoba ebe unumber 1. Nakulo nyaka simbonile ehamba eyoxhawula ominister because ukuma uwunumber 1 ka-matric unikezwa lezo zinto ey'fanele ukukuhlonipha. Le nto kuyafana nalaphaya kwiphepha leli langa ukuba specific ukuthi liphi iphepha engikhuluma ngalo. If leli phepha linokuthi le artist yenze kahle kwaba kanje bakubeka kwi-front page olandelayo wenza futhi into efanayo kusho ukuthi nayo uqualify kwi-front page. Ngisalindile-ke impendulo ukuze sizwe ukuthi kanti basebenza kanjani noma bane-artist abayimake ngezinto ezimbi befake kwi-front page mhla yenza kahle ayingeni khona. Bye.